Sizama ukukhanda into enkulu. This is a multi billion business esizama ukuyikhanda la, kodwa khona umuntu ongazi, in 10 years this thing izobe inkulu kunomaskandi. In 10 years siyobe siphila, Gwamanda, uyokhumbula le video izohlala, bayosha abantu ukuthi wayisho uPhakela lento. Siyazazi ukuthi senzani, siyayibona ukuthi senzani lento. In 10 years izobe inkulu kunomaskandi, ngoba omaskandi manje izinsizwa zicula ingoma, ziculela thina. Icula insizwa, icula ingoma efuna ilalelwe yimi njengoba ngiyinsizwa ngingaka. Nansi ingane yami, indodana yami, kufanele ngilalele ingoma eculwa umuntu wesilisa, ethi umuntu wesilisa sengiqomile, kusho umuntu wesilisa. Fanele mina ngivula umsakazo ngilalela ingoma eculwa umuntu wesilisa ethi useqomile. Yini ubunsizwa obuthini lobo? Abantu besifazane, amaculo abantu besifazane bebaningi kangaka, why bengayiculi leyo ngoma leyo? Why iculwa umuntu wesilisa leyo ngoma leyo? Mfowethu, ingoma zomaskandi, omaskandi ngiyazi bakhona onyoni emhlophe la, bakhona osibali bami okhabazela lapha, olokhuza ubani umfowethu, umbuzeni usibali ukhona la, nezinsizwa zonke zakwaMkhize, naba umaskandi bonke abanye engingabazi. Bafowethu enihlabelelayo, insizwa ithi bangilaya belungu, bangalela ukuthi ngihambe ngiye ekhaya, ngiyobona umakoti wami, ngiyobona umama wey'ngane zami, ngiyobona intombi yami, ngiyobona inkehli yami. Bese umuntu wesifazane ethanda lokho ukuthi le yansizwa njengoba icula kanje, kusho ukuthi nendoda yami umuzwe enhliziyweni yayo unjalo. Hayi ukuthi indoda ithi yona isiqomile, iculele thina. Fanele ngivule umsakazo kuphela ibhethi lami, ngilalela indoda ithi iqomile. Mina ngixoleleni bafowethu, ngeke ngiyilalele mina imbudane, mina ngiyilalele imbudane. Thina siphathe induku, sifuna indoda ithi ngiyobe ngikhona ngelanga elithile, ngiyobe ngibethene nomfoka sibanibani.